Ukwanda kwezigameko zobugebengu kwaMashu nezindawo ezakhelene nawo enyakatho yeTheku kuphoqe izakhamuzi ukuthi zisungule amathimba ukulwa nalesihlava. Amaqembu emigulukudu kuthiwa ahlalise lubhojozi izakhamuzi kulendawo. Namhlanje sisendaweni yakwaMashu ngaphandle seThekwini laba bantu bakhona sebeqhume khona ukuthi bazakhele amaqembu azovikela umphakathi ngenxa yokudlanga kobugebengu obukhona kulendawo. Sebethathe lesi sinqumo ukubavikela abantu uma bebeya emsebenzini noma izingane uma beze esikoleni njengoba-ke behlaselwa ngabantu bebaphuca izinto bebabamba inkunzi. Kodwa-ke njengamanje zokhuluma nomunye owaleli qembu elivikela umphakathi khona la kwaMashu, mfowethu lana uzosichazela kabanzi ukuthi kwenzani. Angibonge mfowethu ngesikhathi sakho. Awungitshela kancane senezana nakhetha ukuthi nje nibe namaqembu azovikela umphakathi ngenxa yokudlanga kobugebengu. Kwenzekani kuphi ubugebengu obukhona? Ngibonge ithuba. Njengoba usushilo ukuthi sila kwaMashu ekaKheni nasesiyanda siba nenkinga kakhulu la sinothise abantu abahamba ngezimoto abashaya lento kuthiwa ama-robbery la bebema khona. It's either bakuphuca ifoni usendleleni uye emsebenzini noma esikoleni noma ubuya khona. Abanye bahamba to the point ukuthi baze bangenela abantu ezindlini, kuthathwa ama-TV, kuthathwe amafoni, imali. So sase nathi sithatha isinqumo sokuthi no, njengama members e-community nathi akube khona la silekelela khona uku-understand ukuthi amaphoyisa akwazi ukuba khona njalo kuyo yonke indawo ngaso sonke isikhathi. Sase sithi nathi asisupplement kulento ukuthi si-add i-visible policing. So siba khona emapostini kuzo zonke izitophu. Abantu abadlulayo kwezinye indawo sebaphelezela khona abahamba ngamabhayisekili, bakhona futhi abanye bethu abahamba ngeenyawo abalekelela kuleso simo. Kulesikhathi sakho sengathi ungaduduza-ke isimo senjalo-ke la kwaMashu abantu bathi ubugebengu budlangela kanti sebehlalela uvalweni. Kodwa njengamanje ngithatha izindaba ukuzibuyisela kwena eGoli silapha kwaMashu.